ukuthi ube khona. Ngisacela ukuthi ube khona engomeni yami ethi uyazi ukuthi kuyimali ukulontuza ukucula nomuntu. Angiculi mina mahala. Futhi ke ngine manager. Ngithi okay, ubaba uVusi ngizokhuluma naye because inamba yakhe nginayo. Bengisana ukuba nayo manje inamba yakhe nginayo ngoba ade futhi ngangicela ukuthi kukhona into engangicela ukuthi engilungisele yona ngo-YouTube wami. Ngathi ngizokhuluma naye. Wathi okay, ngacela omunye umuntu Injula Buchopho because ibona abantu ababengilontuza kakhulu kwi-single track yami benosabathi. Ngacela Injula Buchopho ngathi ngisacela ukuthi ungikhulumele nobaba uVusi umcela ukuthi ngisacela ukuthi ngicule noSiphesihle because usho kanje mina mangabe ngimcela uthi yena akaculi mahala kumele futhi une manager. Hayi ekhulume naye ke ethi ubaba uVusi akunankinga akacule nami uSiphe angeke ezesho lutho ngoba siyingane zandawonye asikho isidingo sokuthi bengingaze ngizocela kuye. Hayi futhi kube right lapho ngibuyele kuSiphe ubaba uVusi usho kanje uSiphe lona okhulumayo okhonizogcina cwenza indodakazi endidani. Bafowethu izizathu sokuthi ngicine ngenza lo life lo ngenzisa ukuthi la kune fake la elizenza mina. So manje angithandi ukuthi mhlambene abanye abantu begcine sebedideka. Lento engikhulume lapha ngizokhuluma ngayo into ekhona. Futhi abanye abantu bengakubona lokho namhlanje mhlambene bekhombise ngathi mina ngihlo ngandlebe noma kanjani. Kodwa ekugcineni liyogcina livele lonke iqiniso. Okay bafowethu, indaba ila. Ngizoqala ngixolise kakhulu ukuthi kugcine sengiza laba bathintekile mhlambeni ngokukhuluma ngendaba emayelana ethinta ubaba noma mhlambeni ekugcina ethinta umuzi wakhe. Kepha ezinye izinto ziyadinga ukuthi uyikhulume ngoba mhlambe njengoba ngikhulume kanje kukhona abanye abantu abazothi mabekhuluma naye uSiphe bese bayamuzwa ebezwe bona. Lento iqale la ngonyaka ophelile mhla ngiqala mina ukuzocula. Okay, ngamfonela ngamtshela hayibo mfethu yazi la futhi kwako January ngicabanga ukungena e-studio. Okay, wangitshela futhi wathi hey okay wanginankinga angikwaleli ungangena e-studio kodwa kunzima la emculweni futhi yonke into yami nayo yayise right. Ngathi hayi ukuthi mhlambeni ngathi okay ngiyakwazi konke lokho umculo ngikhulele phambi kwayo izinto zonke zenzeka kubaba bengizibona. Okay, kwa right futhi kwakuhle phakathi kwami ngoba sasisakhuluma naye. Ngathi mangiqala ngena e-studio ngishutha ukuthi ngise studio kwanabantu ababesondele kakhulu kubaba futhi lokho mhlambe ekugcineni uyokubona naye. Kwanabantu abathi engangivumeli ukuthi ngingene e-studio ngoba mina ngizophazamisa amageza. Ngikuzwe futhi lokho hayi ngimtshela ukuthi hayi mfethu yazi ngibona ama-post kanje amageza asho kanje kodwa mina angikho ezingeni lokuthi sengingathiwa sengingena e-studio sengicula okudlula wena na. Ngimbhalela futhi lapha i-message hayi engangiphenduli ngingayitshela ngapha mina ngicine phakathi kwami naye kuse right engangiphenduli. Ngingene e-studio ngimfonele Siphe ngizongena e-studio ngisacela ukuthi ube khona. Ngisacela ukuthi ube khona engomeni yami ethi uyazi ukuthi kuyimali ukulontuza ukucula nomuntu. Angiculi mina mahala. Futhi ke ngine manager. Ngithi okay, ubaba uVusi ngizokhuluma naye because inamba yakhe nginayo. Bengisana ukuba nayo manje inamba yakhe nginayo ngoba ade futhi ngangicela ukuthi kukhona into engangicela ukuthi engilungisele yona ngo-YouTube wami. Ngathi ngizokhuluma naye. Wathi okay, ngacela omunye umuntu Injula Buchopho because ibona abantu ababengilontuza kakhulu kwi-single track yami benosabathi. Ngacela Injula Buchopho ngathi ngisacela ukuthi ungikhulumele nobaba uVusi umcela ukuthi ngisacela ukuthi ngicule noSiphesihle because usho kanje mina mangabe ngimcela uthi yena akaculi mahala kumele futhi une manager. Hayi ekhulume naye ke ethi ubaba uVusi akunankinga
akacule nami uSiphe, angeke ezesho lutho ngoba siyingane zandawonye. Asikho isidingo sokuthi bengingaze ngizocela kuye. Hayi futhi kube right lapho ngibuyele kuSiphe. Siphe ubaba uVusi usho kanje. uSiphe ethi angeke eze khona ubusy. Mfethu awubusy zonke insuku, ngiyacela noma usuku olulodwa. Khumbula ukuthi ngisafika la emculweni, iningi support engisayidinga. Ngiyacela ukuthi ungiveze nakubantu because wena usuvelile kubantu abantu sebeyakwazi. Egcine phela alile enqabile. Ngiqale ngibona ukuthi okay, vele kushuthi kunabo labantu labade bemtshela ukuthi engangivumeli ukuthi ngingene emculweni. Okungenzeka kushuthi usebalalelile. Futhi kungabi nankinga nalokho. Hayi, uhamba unyaka wonke eqashwe emsebenzini. Okay, uSiphe vele uyena umuntu omdala ke ekhaya kwethu. Uyena umuntu omdala. Kuhamba unyaka kuze kushaya uDisemba. Kothi Disemba ngikhulume ngalento engikhulume ngayo because ngangibona isidingo sasekhaya ukuthi asisekho right, khona into engasekho right. Ngimcele futhi khona lokho ngoba nami khona la ngangisabambe khona umsebenzi. Ngimcela ukuthi ngisacela ukuthi silontuze la, ngisacela ukuthi sibambisane kanje. Ephendule lento akayiphendula ethena kangene la futhi yena uhlala ekhaya kuma wakhe. Ngimbuza ukuthi kodwa ukuthi uhlala ekhaya kuma wakho akusizi lokho ngoba noma ungahlala ekhaya kuma wakho kodwa khona isigcino ikhaya lakho leli, noma ngathiwa kwenzeka inkinga abantu bazi wena. Kube nzima lapho uqaleka inkinga ngilibe ngimcela ngilibe ngimlontuza ngimncenga. Kwakuthi ke nami ke nala msebenzi engitholayo nami nginomama ngimdala kwethu, kwesinye isikhathi kumele nginaka umama futhi akusona nomsebenzi mhlambeni ongathi ke sengingakhona ukuthi ngenze zonke izinto. Kube nzima kanjalo. Ebese kuthi ke ngilontuze ngithi ngizokhipha EP le enginawo le ngoma ezu5. Ngimcele futhi sacela ukuthi ungipostele page lakho. Anqaba ukungipostela page-ini, ngimzama yonke indlela. Abantu ke bebehlezi bebona, bengihlezi ngiposta mihla namalanga ngikhuluma ngoSiphe. Ngisho ngathi ukhiphe ini ngiposta into yakhe ngoba ngingafuni ukuthi abantu begcine sebebona ukuthi kwenzakalani phakathi kwami noSiphe. Ngilontuze ngiposte engacomment ebukise futhi ngambona abalandeli bakhe bebebona futhi ngoba abanye bebeze bekhuluma bembuza kungani usisi wakho mengabe ekupostile ungacomment nanokukhomenta elontuzaneni yakhe futhi engamnandaba. Okay, sihambe isikhathi futhi ngamnandaba nakho sengihanjelwa ipage lami, leli page lami abaleba bathe mabeleba ipage lami. Ngamcela futhi ngoba uyena umuntu wakwethu futhi uyena umuntu oxhumana nabantu abaningi. Ngisacela ukuthi ungipostele la ukhombise abantu ukuthi leli page alisekho kumina lithathiwe because lithuka wonke umuntu. Anqabe lapho lithe malijika lapho la posta yena. La posta yena lathuka yena bangithuka abalandeli bakhe inqaba isikakhulukazi labantu besifazane. Zibona abantu ababengithuka bangithuka. Ngacela futhi mfethu ngicela ngikhulume nabalandeli bakho ngoba wena okhona ukukhuluma nabo. Ubachazela ukuthi lela page akusilona elami ifake. Wanqaba futhi nalokho baqhubeka ke bangithuka. Okay, sihambe isikhathi. Ngikhulume okay ngilontuze ngicela abantu abasondelene noSiphe because ngiyabona ukuthi le ndaba yami noSiphe iserious kakhulu and futhi abantu sebeyabona and futhi yona abantu abangena ngalokho phakathi kwami noSiphe ukuthi mina angizwani. Ngisacela nikhulume naye uSiphe, angisadinge nanokuthi mhlambeni eze engisupport kangaka kodwa ngifisa ukuthi lento abantu abacabanga ukuthi iyona bengazi bethola isiqiniseko sokuthi iyona ngempela. Ngacela ngikhulumele naye uSiphe noma ningathiwa nihlanganise mawukuthi mhlambeni khona into wrong mina engayenza kuyena ngixolise because kuyabonakala ukuthi khona into kushuthi eyenzakala engayazi ukuthi yini kodwa mina ngokwami ukuthi ngingene la kwakhona abantu abamtshela ukuthi bengamvumeli ukuthi ngingene e-studio ngoba mina ngizophazamisa amagezi. Baningi ngisho nanosisi uyenzi ngacela naye khona lesikhathi ngakhuluma naye ebuza ukuthi kwenzakala ngasho ngathi asixabene sinoSiphe kwenzela ukuthi okuphela nje uSiphe ulalela abantu. Ngiyafisa ukuthi mawuthola ithuba ngelinye ilanga ebese uyakhuluma naye uSiphe umcela ukuthi akayeke lento akayenzayo ukuthi ekhombisa abantu ukuthi phakathi kwami naye akukho right. Kodwa ke kuze kube manje uSiphe akakaze shintshe futhi ngisho ibona
Baba uVusi ngacela futhi na ukuthi mayethola ithuba ngisacela ukuthi engikhulumele noSiphe. Angisadinge ukuthi mhlambeni eze engisupport noma mhlambeni eze engiphakamise ukuthi mhlambeni ngiposte epage lakhe, cha, kodwa ngiyafisa ukuthi enze nje into eyodwa ezokhombisa abantu ukuthi mina naye asixabene. Kodwa kuze kube manje uSiphe akaza akwenza lokho. Baningi bahlezi bekhuluma naye ukuthi nanoma ngathiwa sixabene kodwa akakufihle lokho, akakaze akufihla lokho. Okay, ngingenele kule ndaba le yeBhovakazi. iBhovakazi njengoba kade ngishilo ukuthi anginendaba mina nenhlamba zabo, vele kade laqala vele lingithuka, kade akusikhona into yamanje. Kade laqala lingithuka liposta noma ngabe yini edicelela phansi isithunzi sami, kodwa ngikaze ngibe nendaba futhi ngasho ngathi angizuliphendula, ngikaze ngiliphendule ngasho emapostini alo. Kuze kube manje likhiphe ingoma futhi naleyo ngoma leyo ngisasho ayikho ingoma mina engomeni zami enizoke niyizwe kuthiwa iyadelela ibhekise iBhovakazi. Cha, angifuni nje uqamba amanga, lokho angeke kuze kwenzeke. Into engiphathe kabuhlungu namhlanje, ngiphathe kabuhlungu ukuthi uSiphe ukwenza kanjani ukuthi umuntu ohlezi ethuka ubaba, umuntu ohlezi edicelela phansi igama likaBaba, eposta amavideo kaBaba angekho right lapha, ethi mengabe ethuka mina egcina ifaka nobaba, ethathe ilontuza umgadlo kaBaba wakhe owayebhekisa kuBaba ezizothuka mina ngawe, engabe yena mexabene nami uthuka mina, nothi ukuthi efake nobaba lapho ngoba uBaba akangeni lapho. Hlezi ebona ngaso sonke isikhathi ukuthi iBhovakazi lihlezi dicelela phansi isithunzi sami nesithunzi saBaba. Kodwa namhlanje ukwazile yena ukuhamba eyoposta ngeBhovakazi. Anginendaba nokuthi upostile na, futhi anginendaba nokuthi mina akangiposti. Vele sengamukela ukuthi ngiyosupportwa abantu bangaphandle, hayi umuntu wasebaleni, ngoba lokho wakulontuza wakukhombisa kudala ukuthi akanandaba nami. Anginankinga ke vele nalokho, sengazi nje ngamukela. Into engibhalise lokho namhlanje ukuthi umposta kanjani umuntu ohlezi edicelela isithunzi saBaba phansi. Kumanje le promo yakhe la akayikhiphile izolo, lapha nabe ukhona ivideo kaBaba engekho right lapha, kodwa yena ukwazile ukuthi eyithathe uyifaka lapha engomeni yakhe. Ngakhuluma futhi ngalokho ngakungiphathe kabuhlungu ukuthi mangabe udelela mina asikho isidingo sokuthi ungaze ufake noBaba phakathi ngoba yena akenze lutho. Kodwa namhlanje uSiphe ukwazile ukuthi eposte ngali iBhovakazi elincome. Okay, ngalincoma ukuthi liculile, anginandaba nalokho, kodwa kubuhlungu ukuthi umposta kanjani umuntu odelela umndeni wakini, ngisho ubaba wakho okuzalayo uqobo. Ngiunderstanda vele bekade vele jabulisa ukuthi ngoba ligadlile ke lapha lidalaphe mina into ke vele enganandaba ke futhi nanayo. Mhlawumbe abaningi ngazi bayijile mhluku mhlawumbe ukuthi ngikhulunyiswe ukuthi ngidalajiwe lapha. Into engayiqali leya, into ejwayele ukwenzeka, into abantu bebona hlezi engithuka nini phambilini. Cabanga ukuthi emavikini awu3 adlule ebepostile epost ukuthi mina ngoba sengihlehlise ukuthi angisezi ukukhipha ingoba ngisaba ukuthi ngiqumba amantshontsho ngizoshutha kanjani ikhava. Kwangimangaza ke futhi lokho ukuthi ngoba ngachaza kungane ezegcine eposta kanje, kodwa ngathi ngoba vele ke hlezi vele eyenza lento akayenzayo ukuthi mina engidicilele phansi seyiyona ndlela le yokufuna ukubukwa ngami. Ngathula futhi lapho angangamphendula. Angicabanga ukuthi bese ngaba khona isidingo sokuthi mhlambeni izize ngiphathe kabi lezi inhlamba lezi akayishilo lapha engomeni yakhe, ngoba hayi ukuthi into akayiqalayo into nje vele akalontuzayo nje akahlezi eyenza yonke lonto leyo. Okunye ke bengangithuka bonke laba abangithukayo besho konke abakushoyo ukuthi bengingamele ngize ngiveze lezandaba. Okusalayo kuyogcina kuvela and futhi ngiyafisa noma ngabe ubani phakathi kwabalandeli bakhe ekehambe ekuloya muzilwe wasekhaya, ayikho into eningi uyofike eyitholele yena impendulo. Kodwa ke bafethu akunankinga, vele umuntu oyohlezi wrong la kuyohlezi kuyimina. Ngobani? Mina nginawo abantu abangikhulumelayo, yena unabantu abamlwelayo abalandeli bakhe. Kodwa okubuhlungu nabo iqiniso bogcina belitholile ekugcineni. Abalandeli bamageza benza ngayo yonke indlela ukuthi uSiphe ebe right, kodwa akukho ngisho kodwa uSiphe akasakakwenza. Angazi iminyaka mingaki ngenile emagezeni eqashwa emcimbini omkhulu, kodwa akukho ngisho kodwa uSiphe
asake wakuphosta ekhombisa ukuthi ukwenzile. Abaculi ngisho abafikayo bahlezi bephosta bekhombisa ukuthi benze ini ngamandla wabo. Angisho ukuthi akafani nabo, kodwa ukwenza nje iqiniso ukuthi elelo ntuze epost okukhombisa ukuthi cha wangena emandleni kababa eqenjini kababa kayilwela kanzima, ethola inhlamba, egula ngayo yonke indlela, engene e-studio ngisho engaphilile. Ngobani? Ezama ukuthi umndeni wakhe uhlezi u-right. Yena uthe baba medlula wangena emagazini. Kodwa ayikho ngisho into eyodwa akayenzile, nginobufakazi. Angicabangi ukuthi khona into eyodwa abalandeli bakhe uSiphiwe asake wayiposta ekhombisa ukuthi khona into akaseyenzile ekhaya. Akukho ngisho eyodwa. Ngisho ngathiwa niyaqokana nonke kusasa lo balandeli bakhe niyahamba nilapha ekhaya, impendulo nofike niyithole nina namhlanje ngene. Kodwa ke namhlanje nizongithuka ngazo zonke lezi inhlamba lezi eningithuka ngazo. Anginandaba ke vele inhlamba kade ke vele nje ngayithola, futhi nje akusekho nala kulontuzayo. Akusekho nala ngithi hlambeni ngilumela khona, kodwa khona engikushoyo ukuthi iqiniso liyogcina livela ekugcineni. Angifuni uqamba amanga, bogcina belibona bonke iqiniso ligcineni. Ukuthi uhlala ekhaya koma wakhe, mangathiwa khona into eyenzakalayo enzima, mhlambeni kube khona nje into eyenzakalayo, abantu ngeke besuke beye ekhaya koma wakhe, bosuka beye ekhaya befike belibone lonke leli hlazo. Kodwa amageza aqashwa usuku nosuku. Kodwa ke akunankinga. Okunye laba bathi mina ngihlangene noPotso. Mina ngifika la ngacela kuSiphiwe, ngacela ukuthi engiphoste wanqaba. Ngacela futhi kuba Potso ukuthi ngisacela ukuthi engiphoste. Kwawuyena umuntu wangikhuphulela ngisho ipage lami. Kwawuyena umuntu ongakhela ngisho ipage lami lakhuphuka lalikhulu bonke nabalandeli. Kodwa ngithe mangabe sengimposta sengimbonga, kwathiwa mina ngilontuzana ngihlangene noPotso, ngihlanganyela uSiphiwe. Kwangimangaza futhi lokuthi makuthiwa ngihlangene noPotso ngihlanganyela uSiphiwe kanjani? Ekubeni abantu kade bebuka ehlezi engikhulisela ipage lami, ehlezi yenza yonke into. Kufana ngisho emcimbini ebekhona baPotso usemcimbini emkhulu ethethi indodakazi woza emcimbini, ngiyozama ukungena nawe ukuze igama lakho lizozama ukukhula. Kuyikhuphuka nezakho thina sadlala elontuzaneni isikhathi sethu kwasasisemini. Kepha ngokuthi ngoba kwakukhona yena ubaPotso wakhona ukuthi engicela ukuthi ngingahambi ukuze abantu bezongibona. Futhi kwenzeka lokho ngangena e-studio naye late ngesikhathi sokuthi mina kwangingamele ngene, kodwa yena wakhona ukuthatha isikhathi sakhe efake mina esikhathini sakhe. Hayi bafethu, shem kunzima, angifuni uqamba amanga, kunzima. Kodwa namhlanje vele ukuthi ke ngifuna ukuthatha amageza akusiyona into yamanje. Akusiyona into yamanje, into yakudala. Into yakudala ukuthi umuntu mengabe ekhuluma iqiniso ebese kuthiwa. Nyamangala makuthiwa ngifuna ukuthatha amageza, angikaze ngakhuluma ngisho nangelilodwa ilanga. Mina into engiyikhuphela ngasho ngathi ngizokhipha amaqembu ayi2 mhla ngiqala ukufika la endimeni. Ngathi ngizokhipha amaqembu ayi2. Ngithema mangabe ngangithi ngizokhipha ngangithi ngizokhipha indodakazi endidane, ngikhiphe izintombi zamageza. Ngisho baba umzamo bayakwazi lokho, kodwa ngesizathu sokuthi kwathi mangabe sekuqhubeka kwaqhamuka ibhovakazi lokuthi lizokhipha izintombi zamgqumeni, ngathi angeke ngize ngisayikhipha izintombi zamageza ngoba angithandi kube ngathi mhlambeni mina phakathi kwami nebhovakazi khona inkinga ekhona. Ngizoshintsha ngcono ngikhiphe ezendidane. Kwakhona konke lokho kwangifakela izitha ukuthi mina ngizokhipha ezendidane. Kwangixaka ukuthi kanjani ngaphela ezendidane iqembu elalontuzwa ubaba uPotso, futhi akusilona ukuthi iqembu elisakhona yini, cha, iqembu elalecula ubaba uPotso esala esengimageza. Ngoba sengithi ngizoqhubeka nalo sekukhona inkulumo ukuthi mina kushuthi ngifuna ukuphazamisa uSiphiwe, ukuthi kanjani angazi. Kwakhona ukuthi ngilontuze ngikhulume khona la ngiphoqe ukuthi ngoba abaningi bebeyibuza ukuthi imina yini noma ifake.
I-fake ngachaza ukuthi i-fake linama followers amaningi, lino 58k followers i-fake. Ngiyacela futhi ukuthi mangabe ubona ipost engekho right, ngicela ukuthi uqale ucheck kuqala ukuthi imina yini na noma yi-fake, because i-fake linama followers amaningi. Elami page selino 42k followers. Lokho futhi into engihlezi ngiyenza ngobani angithandi ukuthi abantu bedideke. Elami page linama followers amancane ukune fake. I-fake inama followers amaningi. Ingakho ngigcine ngaze ngazokhuluma la ngoba abanye abantu bebedideka ukuthi ngempela lenkulumo le ikhulunywa yimina yini na noma mhlambe ni fake. Ngingakho kwaze kwangenza ukuthi phambilini futhi ngipostile lapha, ngaposta ngomuzi wasekhaya futhi angizange ngakhombisa ukuthi njani. Ngaposta nje ngobhlungu engangibona ngaleso sikhathi leso, ngangibuya khona futhi ekhaya ngaposta. Kodwa ke futhi ngaphinda futhi ngathola inkulumo, kwangiphatha kabhlungu abantu bakhuluma lokhu nalokhu futhi angangamnandaba ngoba abanye abantu bengakhuluma futhi bengangixeka ngobani ababazi ubhlungu obubonayo mangabe wehlile uyekini. Ekhaya akekho omunye umuntu omdala ngaphandle kaSiphe. Uyena omdala ebese kuba yithi mantombazane silandelayo. Ekhaya akekho omunye umuntu osebenzayo ngaphandle kwami noSiphe. Kepha mina ngoba kwesinye isikhathi ngibuye kube nzima ngoba mina ngimdala kumama. Kwesinye isikhathi kumele mangabe kukhona engikutholayo ngizama ukuthi ngiziphilise mina ngiphinde nginake nomama ekhaya. Ingakho kungeke kube lula ukuthi ngiphinde futhi ngihambe ngiyonaka nekhaya engekho umuntu esibambisene naye. Okubani thiwa sibambisene ngeqiniso mina noSiphe ngabe ikhaya nje. Okubani thiwa sibambisene ngeqiniso libe kwashona ubaba sabambisana ngeqiniso ngoba ithina abantu abasebenzayo. Kodwa namhlanje kuzothiwa imini umuntu osusudwe. Uvela ngeke nize nikubone lokho. uSiphe kade akhombisa ukuthi unenkinga nami mina lengingayazi. Ngisho ngathiwa bengenzani akaza khuluma ngisho nangelilodwa ilanga ngami page lakhe. Futhi lokho anginendaba ke futhi angisho ukuthi ngiyamlwisa. Elakhe ipage uyena futhi oposta yonke into akayithandayo. Kodwa into engiphatha kabhlungu ukuthi namhlanje yena uzoposta umuntu othuka ubaba, umuntu odicelela isithunzi sababa phansi, oposta ama video kababa angekho right. Anginendaba nokuthi uthuke mina, vele ngiyazi ukuthi ezepost la vele bejabulisa ukuthi vele ipovakazi vele lithuke mina. Ingakho azayenza yonke lento akayenzayo. Bese kuthi nawo bonke labantu laba ke abangilontuzayo anginankinga nakho lokho. Laba khuluma okubi anginankinga nakho lokho ukuthi kwenzakalani cha. Okunye ke futhi baningi futhi njengamanje abathi angisase sengikhipha ngene e-studio ngiphendula ipovakazi. Bafethu ngasho ngathi ipovakazi angiso ngaliphendula nangelilodwa ilanga. Angisoze kuthiwa ngiphendula ipovakazi. Angisoze. Namanje ngiyasho angisoze. Ayikho futhi enye ingoma yami oyoke uyithole kuthiwa igadla ipovakazi ngoba angihlangene lapho. Ukuthi impi kababa nobaba uMgqumeni iyabasebenzela obaba. Lokho akusho ukuthi sizosebenzela mina nepovakazi. Cha. Yena akaqhubeke ethukana naleli fake akathukana nalo ngobani efuna kuthiwe mina ngiyamphendula. Kodwa kungekho ngisho yodwa ipost enisake nayibona la ipage lami ekuthiwa idelela ipovakazi. Hlezi liposta ngayo yonke into. Okunye ke futhi ke engakusho njengoba kade ngishilo ukuthi ngizokhipha ngonyaka ozayo vele namanje futhi ngisamile kuloko. Ngizokhipha ngonyaka ozayo. Angeke ngize ngikhiphe kulonyaka ngezathu sokuthi ngise umculo osakhula ngiyayifuna isupport kakhulu and futhi ke umsebenzi wami kuloko angizange ngiye kulezi studio lezi ezincane ngihlezi ngiya kuzona. Ngihambile ngaye studio esikhulu. Ngakho angeke ngize ngithathe imali yami ngihambe ngiyodlala ngayo ngithi ngikhipha manje kubeni ngisafuna isupport. Ngiyoze ngikhiphe ngonyaka ozayo. Ebese futhi ke ngicacisa labantu abahlezi besithuka bethi hlezi sibalisa la
kodwa ekubeni kungazi ukuthi sabekwa yini kumaskandi engabe siyasebenza. Bafethu, ukuthi ucula umaskandi lokho akusho ukuthi usume khona, cha. Njengami-ke mangathiwa-ke nakhu-ke kuyenzeka-ke njengoba ngithi mhlambeni ngithembele kumaskandi, ikuphi mhlambeni okusaye kwenzeka kumina, imuphi umcimbi esake imicimbi emikhulu esake yangiqasha mina ukuthi ngingaze ngithembele kumaskandi. Angithembele kumaskandi, ziningi izinto engizenzayo ukuthi ngoba-ke abanye abantu angazi noma abakhoni ukwamukela ukuthi ezinye izinto alungi kanye zonke yini, cha, ngiyasebenza mina. Kubo bonke laba bathi angiphendule ibhuvakazi, bafethu ngiyaxolisa kakhulu, angeke ngize ngikwazi. Mhlampe sengathi-ke mangabe sengibona ukuthi sekufezekile engangikuzela emculweni, mhlambeni-ke nami sengiphumelele njengabo bonke abantu, sengabe mhlambeni sengiyifunela umdlalo-ke nabanye abantu, hhayi ibhuvakazi, cha. Angifuni nje lapho uqamba amanga, angisoze nangelilodwa ilanga kuthiwa mina ngiphendula ibhuvakazi. Zonke lezi iy'nhlamba lezi ezilishoyo ngami akusinto engiyiqalayo, futhi nabantu mhlambeni abalilandela kakhulu lapha epagini layo, hhayi ukuthi leya nto leya into eyiqalayo yini, cha, yinto nje ehlezi isho. Manje angizange ngalontuza ngamangala kakhulu ngoba ayikho into entsha akade ngiyiqala lapha ayikhulumile. Yonke into uhlezi eyiposta epagini lakhe. Ebese okunye-ke futhi kulabalandeli baSiphe abangithukayo, hayi bonke ngiyabazi abalandeli baSiphe abangithukayo, akusibona bonke. Abanye bayazama ukulungisa isimo kwakuthi ngoba-ke ayikho into ezolungiseka uSiphe engafuni ukulalela nanoma yimuphi umuntu, ayikho into ezolungiseka. Kulaba abangithukayo abathi mhlambeni ngizama ukudicilela isithunzi saSiphe phansi, kuze kube manje hlezi ngimsupport uSiphe, hlezi eqasho, ikhona yini into eyodwa akasake wayenza kuyili baqala ukungena emagazini? Khona yini umcimbi, ngathiwa nje umcimbi wokubonga ukuthi uphethe iqembu likababa, ukubonga ubaba, okucela nje ukuthi emvulele inhlanhla? Khona yini into akasaka nibiza kuyo kuthiwa uyayenza? Futhi nje angazi ukuthi ngingathini, kodwa-ke akunankinga, vele kuyohlezi kuyimina vele umuntu o-wrong, kuyohlezi kuyimina umuntu o-wrong ngaso sonke isikhathi. Kodwa-ke akunankinga, kodwa engikwaziyo ukuthi ekugcineni liyovela lonke iqiniso.